Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfo kaMbanjwa. Namuhla bafutha ke silithinte lephupho ngoba abantu abaningi liyabashaya. Abantu abaningi bazithola sebeba nenkinga ebudlelwaneni abasuke bekubona. Abantu abaningi bazithola sebechithekelwa imishado yabo. Abantu abaningi bazithola sebechithekelwa ubudlelwana abasuke bekubona, abasuke benezifiso namaphupho ngako. Kuyingozi bafowethu ukuziphupha wenza ucansi nomuntu othandana naye, noma uphuphe umuntu othandana naye enqunu, noma uphuphe umuntu othandana naye niyazithandanela kahle nize niqabulane yonke leyo nto. Ingozi kakhulu leyo nto ngoba nanoma ngabe inini mawuzophupha wenza ucansi kuhlala ngaso sonke isikhathi kuyisichithwa, akukhethi noma ngabe umuntu othandana naye noma ngabe akuyena umuntu othandana naye. Uma uzophupha futhi uqabulana nomuntu othandana naye kufanele ungakujabuleli lokho, wazi ukuthi kuyinto engalungile. Mawuzophupha umuntu othandana naye enqunu, nako lokho futhi kuyisichitho okwazi ukuthi usukukhunkulwa umuntu ohlakaniphile kakhulu.